Sikhululeke Baba egameni lenkosi yethu uJesu KRISTU nguyizolo nguye namuhla naphakade uyisiqalo Nkosi uyisiphetho dalile umuntu umfanekiso wakho ukuba akufuze sikule nkonzo Baba wethu ongcwele hlelwe nguwe emaphakadeni nguwe wedwa odala usuku lokuqala nolokugcina sizophelezela ngesizotha Hlatshwayo egameni likaJesu KRISTU ophilayo asikwazi ke Nkosi okunye sinikela kuwe konke asinakho nokuhlakanipha asinakho nokuchule asinakho nokumisa isikhathi asinakho Nkosi nokuqeda ukuphila kodwa sinikela kuwe konke nalenkonzo sibe esandleni sakho sethembile ukuthi wena uqalile umsebenzi uzofeza qhubeka nathi ke Nkosi ubiyele lenkonzo ubiyele umphathi ohlelo ubiyele zonke izikhulumi ubiyele Nkosi konke okuzokwenziwa ubiyele nomphathi sizwi siyacela ngokukholwa uJesu KRISTU lenkosi amen ikhona indawo emthimbeni omkhulu ebukhosini ukaNkulunkulu kena sekhona sekuntambama saliya kushona nangamathuzi asemathe wona Jesu KRISTU inkosi siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu sesikhona sesingenile haleluya siyakholwa ukuthi nesango lezulu umuntu ofuna ukungena khona uzongena namhlanje haleluya sizophelezela ke umama Hlatshwayo sesimusa endlini yakhe yokugcina lapho ke siyomtshala khona amen siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngingumfundisi uzwane ngizoqhuba uhlelo kule nkonzo yanamhlanje haleluya amen sikhulumile iviki liqala ngosuka ngolwesithathu kwaze kwaba izolo siyambonga kuNkulunkulu ukuthi konke akukhulumile mhlawumbe kulowo nalowo ukhona akutholile haleluya
Sesiyaqhubeka ke nohlelo namhlanje. Sizocela ukuqhuba uhlelo lwethu abanginike lona la ekhaya kwaHlatshwayo. Sinama item ngicabanga ukuthi awu 8 noma kunga indicatiwe kahle kodwa la awu 8 ama item akhona. Sizoba number 2 sesidlulile kuyena, number 3, number 4, number 5, number 6 sisazoba nabo 7 and 8 and 9. Number 3, item number 3 sizothola ukukhulumela abakwaHlatshwayo okuMesisikhosi Ngwenya. Bese kuthi number 4 sithole ozokhulumela abantwana bakhe uSibusiso Vidima. Ngicela njengoba ngibabiza nje bebelunga azi ukuthi umuntu ulandela bani ukuze sonke isikhathi. Bese ke kuthi number 4 okhulumela abazukulu okunguphumelele Hlatshwayo, okhulumela omakhelwane uMesizondo item number 6, okhulumela abebandla item number 7. Sizocela kube umama uNsibande egameni lenkosi yethu UJESU KRISTU. Ebese kuthi ke ekugcineni Sibongile uBuxolani Hlatshwayo. Bese siyezwini lenkosi. Siyabonga kakhulu ke bangcwele. Ngizocela ke item number 3 ozokhulumela abakwaHlatshwayo uMesisikhosi Ngwenya aqala iculo eze ngaphambili. Amen. Wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, amalanga ngiyambingelela lonke bazalwane khona ezosibambisa lo mcimbi ongahlelwanga ithini kodwa ohlelwe uNkulunkulu. Ngibingelela noba umfundisi ngiyeza baphuma legdeni endaweni yaseRichards Bay. Ngimazile ngo-Anti nengilokhunja zakhe lapha ku-WhatsApp kodwa bengazi ukuthi ngizombona nami. Ngithi hayi kulungile Anti kodwa ke hey zangiqedela idatha. U-Anti ke bantu hayi awuyikho into ade ikhuluma ngaphandle kwezwi laNkulunkulu. Sijabule kakhulu futhi thina ekhaya ngone ekhaya kade ngamawesela amatopia izayoni sisuka lapha sase simkhetha kuJesu ngenkosi umsindisi sonke ezinokuhlukana nakhe. Mina ke ngumAdventist, 7-day Adventist. Uma ngabe sizoxoxa naye ngaso sonke isikhathi iBhayibheli okukhulunywa ngalo sibonisane singalwi sibonisane nje lapha nalapha sivulelane nje ukuthi hayi khamba kanje la khamba kanje. Akusho ukuthi sekufanele ukuthi sonke senze into eyodwa kodwa nathi sibone ngale ndlela esibone ngayo Anti. Wangichaza ngoba phela obaba bonke kade nje phela bengakho enkonzweni. U-Anti kulama obaba bathathu obaba uyemsegcineni uThumbu futhi bewuyela yedwa intombazana. Ngakho nje beyigugu kakhulu kuthina futhi nje kakhulu esethola ukusindiso ethi noma esitshela nathi cha savuma. Sajabula ukuthi futhi akasekho umuntu ozosibekela umgomo. Ngathi noma ngisho abancane sengoba thina sesikanje bamncane
hayi futhi ukuphela umuntu omdala okhuluma kahle naye uyakulalela wathi noma hayi sebehamba obaba bonke sebehambile abakubuse ogcina bese ithemba lethu lokugcina leli obaba bonke sebashona ngobathathu ngokulandelana kwabo kwaseba wena njengoba naye unamba ewuthumbu esegcina ke sesishiya thina nje ingane ke njengoba ngimile ngimene odadewethu lapha ekhaya ke kubaba omdala kusela udadewethu lo yedwa ekhaya ngoba mina nami ngomunye umuzi la ekhaya la udadewethu nababanye futhi odadewethu izindlu lezi ezinye sisele nje sonke ke siyodadewethu abanye futhi asekho nasemakhaya kodwa ke siyabuya ngoba sasixoshanga saphuma kahle sesibuye ke sizoba singathi uNkulunkulu kakhulu ngifuna kakhulu ukubonga udadewethu lo uThobile kuyena ohleli naye anti ukuthi kuba kwenzeka izinto abese aniphuthumisa esibhedlela hayi anti kunyaka wonke eyolala esibhedlela wathi ukhosi ngifuna egudini ngithi hayi anti uzoya egudini ukuphi ugudi anti Richards wethu kodwa ngosa njebe angathi amandla kanawo uze afika ugudi kodwa nje njalo siyambona inhliziyo yakhe nje uzoya egudini ngithi hayi futhi ayithi ngizokwenzela namakheke nje ngizowenza amaningi futhi kuloko uzohamba lamaningi amakheke bewathanda athi hayi ngiyajabula ke ndodazi yami nami ngithi hayi cha uzoya egudini kanti akuzo ugudi uzozumfice esesibhedlela siyombona sonke isikhathi ngiyabonga kakhulu abazalwane bakhe masifika lapha besingalisoda noThobile sithi abazalwane bakhe bekhona omama bonke labo benkonzo bekhona baba odadewethu abangene futhi oshoyo ukuthi lo ubani awusizo abantwana babhuti wami lo ubhuti omdala ubhuti wesibili ubhuti wesithathu yeni uanti bekhuluma futhi nje nalezwi ubengalilahlanga engikholwa ukuthi nje noma esecimeza hayi ulalele kuJesu ngani ngoba uyolala iBhayibheli liyolala bazolinda ukubuya kaJesu kwesibili naye uzoba khona kodwa uma uJesu ememeza bonke abasemathuneni bazobuka kuqala thina ababe besekhona babe sebeguqula ngaso sonke isikhathi uma sesiyahamba ngithi sicule ngimduduze uzobuya anti abuye ubuye kwale futhi ahambe namanje ngima nesibindi ngoba nje ngimthintile ngimgezela abantu wami benginaye sigeze omunye umdadewethu 2017 ngafunda lapho ugeza umuntu naye ngimgezile ingakho nje ngingakwazi ukukhuluma ngaye ngibonile nje kuko konke ungathi kodwa uNkulunkulu khona siyazi ukuthi asisele sodwa sisele noJesu uyena kuphela sibhekisa kuyo zonke inkinga zethu asibesabhekisile kakhulu ngoba baba sebehambile bonke sibesazi ukuthi bazohamba kodwa nje ngiyajabula Hlatshwayo wesibili ohambe esevele semukela kuJesu njengomsindisi ayazi ke afike nakwami lapha abantwana mangisho ukuthi kushonile uanti ngiyesibhedlela ngiyobona ugogo ugogo lo KRISTU inkosi hawu bazi badumali kanjalo abantu abami abazukulu uKRISTU inkosi eshonile ngithi hayi bela ke uanti uKRISTU inkosi iBhayibheli lisho njalo ngibavulele ilalo iBhayibheli lithini vele uKRISTU inkosi uJesu simkhumbula ngaloko nje igama lakhe besephiwe lona ukuthi uKRISTU inkosi ngaso sonke isikhathi noma kube sibhedlela kodwa nje besiphakamisa uJesu kanti isikhathi ke uNkulunkulu uyena phela wazi izikhathi zethu sonke sithi uNkulunkulu azabe naye mayesebuya abe kulezo xuku ezovuka emathuneni lapho ngakwenzeki ngomlimi uyakusebenzela usaphila abantu abaningi bamazile uanti ngevangeli la ephayile lonke indawo la ekhona khuluma ngevangeli ngaso sonke isikhathi ke nathi besiyabona sifundiswa kakhulu nathi afanele sidede uNkulunkulu noma ngabe singalingwa kangakanani kodwa ngeke size sidede uNkulunkulu ukuze sibe nayo anti nathi uma uJesu sebule noma ngabe sobe singasekho nathi sesilalile sibe khona nathi silakanyiswe kanye naye ngiyabonga ngicela item number 4 okhulumela abantwana bakhe usibusiso Bidima iculo umusa kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu mangelebo umusa
Nginibingelele egameni lomfili wethu uJesu KRISTU. Amen. Hey, indawo engifakwe kuyona inzima. Igama lami nguSibusiso. Uma wami ongizalayo uMamzolo. Uma wami uzalilwe kuyona le ndawo yasePhaykeni. Igazi lami leli lapha. Kuthiwe ke angene endaweni kaXolani ngoba uXolani angeke akwazi ukuba kule ndawo. Nami ngibona ukuthi ene hayi kunzima ukuma kule ndawo. Kodwa ke sawuthini. Umuntu mase ukukhombile ukukhombile. Ngizothi nje qaphu ngase Sibongile. Sibongile angeke ngilande kude ngicela ukuyithatha nje la eguleni kwakhe especially kusukela nje ngoJanuary eqala ukugula kanzima. Besiloke sihlangana sikhuluma ngocingo naye sithumelana WhatsApp njengoba kushiwo nje ukuthi ke ayikho into ebikhulunywa ku WhatsApp ngaphandle kokumemeza igama likaJesu. Sikhuthazene esikhathini esingekho right. Athi kumina Sibusiso impilo ayilunganga. Ngiyacabanga ukuthi kuningi akufihlile angazange akuxoxa. Ngoba emveni njena kulapho ngoFebruary March ngizama ukumthola hayi khona latholakala uSisibu ucingweni. Okay, send WhatsApp. Awuphendulwa namhlanje usenda namhlanje WhatsApp uyophendulwa ngale viki. Senqabile. Kodwa ke ngoba ke ngibona ukuthi ene hayi uke wofunda noma engazange aphendule. Ngithi hayi kusho ukuthi ke impilo ikhona kanti hayi umuntu uyaphela. Sekuba nzima kakhulu ukuthi ke kambe sotholana kanjani. Ngoba manje ngiyabona ukuthi asatholani ngendlela besitholana ngayo phambili. Ekuguleni kwakhe kubenzima kakhulu. Kunzima ukuthi thina abanye sibulawa njena isifo esisodwa. Kodwa ke kuyena uSibongile ubonile ukuthi ulinyazwe izifo eziningi ezisegazini. Awukwazi udlele liphilisi ngoba nawo wonke mayisemaningi emzimbeni adalo kwawo ukugula. uNkulunkulu ke emuhle singakhala ngesinye isikhathi sikhaliswe ukuhamba kwakhe. Kodwa ke futhi sibuye sithi uphumule ezinhlungwini abebhekene nazo. Ukuhlala ungena uphuma esibhedlela akwandele bani kunzima. So ekumeleni kwami uXolani ngithi ke uXolani akaduduzeke uXolani duduzeka mshana wami kunzima. Kodwa ke iyona indlela yokukhula le bambe iqini. Sengivala kunamazwi atholakala kuGenesis chapter 2 verse 7. Uthi Genesis chapter 2 verse 7. uNkulunkulu wambumba umuntu ngomfanekiso wakhe. Sizidalwa zikaNkulunkulu. Siumfanekiso kaNkulunkulu. Thina esisele sisaphila
masingahlukani noNkulunkulu. uNkulunkulu uyikho konke ezimpilweni zethu. Akukho esingakwenza uma uNkulunkulu engekho ngathi. Bese thi ku verse 15 kuyona lencwadi kaGenesis. Ngizocela ukuthi ngiyiparaphrase. Kodwa ke ikhuluma ukuthi ke uNkulunkulu wasembeka umuntu ensimini yaseEdeni. Wathi makayilime ayinakekele. Bazalwane abathandekayo, ukubekwa kwethu kule ndawo kuchaza ukuthi uNkulunkulu la esibeke khona masenze umsebenzi ofanele. Umsebenzi siphiwe izipho ezahlukeneyo. Ukhona okwazi ukuthandaza, ukhona okwazi ukucula, ukhona okwazi ukushumayela. Kube khona ongakwazi ukwenza konke lokho esengikubalile. Angakhona ukushumayela ngokukhipha izwi, eshumayela izwi kaNkulunkulu. Angakhona ukuhlabelelela uNkulunkulu. Angakhoni ukuthandaza. Kodwa uthole ukuthi isimilo sakhe ethule engakhulumi. Isimilo sakhe it's right with God. Umbone ukuhamba kwakhe, ukwenza kwakhe zonke izinto, umbone ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu engazange asho lutho. Uzombona ngokuthi mawukhuluma naye uthole indlela aphendula ngayo ukuthi lo akaphenduli njengabo bonke abantu. Uqeqeshiwe. Khona ke lento emqeqeshile. uNkulunkulu mangabe ekudala ekubeka endaweni yakhe njengasensimini yaseEdeni, ukudalela ukubekela lapho ukuthi ube yizwi lakhe. Uthi noma isono sishaya, ngithi ke lokhu ukugula sakuthola ngenxa yesono. Kodwa ke wasenza ama-means ukuthi noma sonile masibuyele kuyena. Uhleli njalo eyiNkosi nomsindisi. Akuthi ke esikufundile okuncane kusisibongo ngokwazi uNkulunkulu masibambelele lapho siqinise, ngoba isona sipho esisiphiwe uNkulunkulu. Sidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Masenze lokhu okuthandwa uNkulunkulu. Amen. Umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu, wanele bonke, wanele bonke, wanele bonke, wanele bonke, umusa kaJesu, umusa kaJesu, umusa wanele bonke, wanele bonke, wanele bonke, wanele bonke. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu kuba ufidima. Ngicela ngiyababingelela abangenayo basanda kufika. Ngicela abafika kusisekhona ihlalo izimbalo la ngaphambili bangami, kanti kusekhona indawo yokuhlala ngala. uJesu Kristu inkosi. Sesiya ku item number 5. Ukhulumela abazukulu uphumelele Hlatshwayo. Ngicela eze ngaphambili. Jesu Kristu inkosi.
KRISTU INKOSI. Amen. Ngizolani ngiyababingelela abafundisi abangaphakathi kwaleli bandla. Bingelela omama, obaba, omakhelwane labo bonke abangaphakathi. Amen. Amen. Ngizoqala nje ngokuthi igama lami ngophumelele ngaHlatshwayo. Ngizalwa indodana kaGogo, uGogo Sibongile Hlatshwayo. Ngizoqala ngokuthi ngiyabonga kakhulu komakhelwane abathe bangasisingatha bazosilekelela abazalwane ulokhu besuke phansi ngoLesithathu befika njalo bezosilethela umkhuleko bezosupporta sithi siyabonga kakhulu. Phinde futhi ngibonge nobaba ngale noma bengike bangizwe ngoba umsebenzi lokho ngokuqhubeke ngaphandle kwabo. Ugogo wami lo ugogo usikhulisile ngothando. Gogo usikhulisile esithanda. Wasikhulisa ngoJesu. Sukele ebuncaneni bami ngogogo ngikhulisa. Bengazi uJesu. Khumbula uzakhonzelwa nala ekhaya. Ngangazi ukuthi mangivuke ekseni kufanele ngivuke ngiyovula ngale endlini, ngiyashonela ngiyaklina, ngisula ituro kuzoqala inkonzo sekulunge konke. Ugogo besithanda sonke ngokulingana bengasho ukuthi umntanami lo. Usifundisile ugogo, usifundisile ukuthi sithandane somndeni nokunakekelana nokuthi sishare. Ngiyakhumbula ukuba besesebenza emadangini. Wayenobuya nokudla. Ugogo ethi sikufudumeze sihlukanisela nesidle sonke. Sekuthi njalo ke ebusuku uzosiculisa ugogo. Kanti lo nalo akasho ivesi nalo. Bese siyakhuleka. Iyona kuphela into ugogo abeyazi le. Ngisho noma esekhula, ubuthi uzombona esibhedlela. Athi uJesu Kristu INKOSI. Athi ulibize leli gama mntanami nokwazi ukuthi wasebenze njani. Ulibize njalo uthi uJesu Kristu INKOSI. Ngizothanda nokubonga u-auntie uTiti. Bebengeve benakekelana nogogo ngoba ngiyakhumbula no-auntie uTiti uke wagula, ugogo wamnakekela. Update ukuthi u-auntie wakho uyagula aphumelele sekukanje. Sengithathile ngamusa esibhedlela, sengiyamhambisa esibhedlela. Naye futhi u-auntie wenze ngokunjalo nakugogo. Umnakekelile. Ehamba naye ehlanyuka ibhedlela. Nobaba naye wonke ama-weekend ubaba besehlezela. Sibuye sihambe naye futhi siyombona ugogo esibhedlela. Anginawo amazwi amaningi kodwa nginezwi ngoba ugogo besifundisa izwi. Kakhulukazi khona izwi ngifuna ukulifundela ubaba. Ngizocela ukuthi sivule Izaga chapter 3 verse 1. Siqala ku verse 1. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami, ngokuba iyakwenzela ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Isihe neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Ake sivulele futhi ivesi. Isaiah 58 verse 1. Memeza ngezwi elikhulu ungazibambi, uliphakamise izwi njengecilongo, utshela abantu bami iziphambeko zabo, indlu kaJehova izono zayo. Ngalamazi ngithi kanjena ugogo usifundisile izwi. Ngithi nakuwe baba, ngiyazi kubuhlungu kangakanani ukulahlekelwa umzali, ngisho sekuthiwa ukhule kanjani. Ngibonile nakuma ilahlekelwa uma wakhe kwakungelula. Kodwa ngalamazi ngithi umemeze njalo izwi likaNkulunkulu. Ngokunduduze pheleleyo sonke sithola kuyena. Ngiyabonga.
siziphaka misisandla siwamgele kuwa Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu umzukulu omdala lona nami ngamazi khona lapha esibhedlela mangifika ngamfica ekhona wase ngiya introduce wake kwathiwa lona ke umzukulu wami omdala. Haleluya. Ayike sazana lapho ke ukuthi ayike lo umzukulu wami omdala umzukulu umfundisi lona uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu ukuthi ugogo ubafundisile nabazukulu izwi. Haleluya. Siyambonga kakhulu. Siyaqhubeka neprogram yethu siku item number 6 la sizothola khona umesizondo ozokhulumela umakhelwane. Jesu Kristu inkosi. Guwe na kosi loma ngikhochwa ehluphengo kosi ngingathokoza iphinde lithi ethu ngisoneze kosi kuwe manje. Ngibingelele bonke omama abagcine inkosi kube bazongena ngaphakathi komcimbi kaSibongile. Ngibingelele omakhelwane engihlala nabo. Ngibingelele wonke umuntu ozongena ngaphakathi kwalekhaya. Mina ngumama Zondo lapha ngenhla. Indaba kaSibongile ibecayi kithina endaweni. Ngelinye ilanga yabona ngisukuma kubuya ama-minutes akwami. Kwenzeka into ebuhlungu lana kwakuJanuary 5 kwakuMarch. Ngalo mzuzu futhi angikho ekhaya. Ngisesifeni ezakheni sakamfowethu. Lungeno ucingo ezakheni kuthiwa usisibongile uyesibhedlela. Ayangivele ngishenje right esigula. Hayi usisibongile esibhedlela kulungile. Mangithi ngilalele lungeno ucingo. Nangu babomncane wakwami ucela ukuyesibhedlela. Awu wesisithande makhelwane nomlongeni. Ilungile sisimaye ivuma iambulance bathathe bobabili. Bangena bethu uambulance. Ambulance ngokubona ukuthi ekhaya khumuntu. Ngacela imoto yasekhaya seza ngayo sahlangana neambulance phezulu kwedonga la kaSigoro sayimisa ambulance yavuma ngomusa wenkosi yami. Hayi ngangena ngababingelela bobabili ngathi awu masusimabonga usuyasibhedlela wavuma ngekhanda nalona mkhulu na usuyasibhedlela yebo awu hayi bahamba ke bobabili ngomusa wenkosi wabuya lo kwami hayi mfana kwami nami wagula nje isikhashanyana naye toti futhi waze wahamba wagula usisimabonga yazi ngikhumbula kahle ugulile usisimabonga ugulile usisi wagula usisimabongi wagula aze ngelinye ilanga athi ngicele ipass out mina ngiyakhuluma phela nodokotela wami ngicela ipass out wabuya weza la ekhaya awusajabula nathi sambona kwakuhle hayi masimbonile ngelinye ilanga asihlale nje naye sihlale nje manje uyabona bekumuntu onesibindi lihle iqiniso thina besimbona singomakhelwane ukuthi umabonga uyagula mabonga hamba eclinic hayi bomuntu uzongayingena indaba eclinic yabona isibindi sakhe nokuthemba uNkulunkulu ngikubonile mabonga ngothenge uBP yambotheka ubani hayi la akayingeni kahle yazi manje ngitshela iqiniso ukuthi mabonga iCovid akazange ayijovele ngenxa yokuthi ubethemba uNkulunkulu akazange nje hayi mabonga thina sesijovile hayi sixoxe nje ezinye indaba right ke akhuluma bonga icela ipass out abuye ekhaya lakhe hayi size sizombona umakhelwane wami ongenhlo sisithande nayo uthenge imxoxisele nothulile lapha uthule cishe khona la ngaphandle
hayi masimbona hayi simbone kona ukuthi hayi ubambekile simbone nje simbone ilanga yabona nje sintane nje sivama nje kodwa ukwehla nje simbone ngelinye ilanga futhi lelo langa ngeke sikhohle sinothulile uthi kubanda uthi efasteleni yaze lo hlahla hleka lisiqiniso uthi thulile bezumamtshali ngisakhala njalo phezulu angifonela uthulile angibiza uyakubiza usibongile yini uyakubiza ngivuke empedeni kwase kulethana ngabo 8 ngivuke empedeni ngqoke angizange ngakathulile ngamficesela la ekhaya yini sisimabo ngishayeleni ambulance ngiyasibhedlela hawu yini athi ngishayeleni ambulance ngiyasibhedlela sikhulume notiti naye uthulile yini manje senze njani athi utiti hayibo hayi nami ngiyancenge esibhedlela ebusuku bani uzohlala emabhentshini sibuke lelo hlaya nyanyana hayi ngiphethwe iasthma sibe sisonto akekho umuntu ongamemeza kanje ephethwe iasthma amameze dumele kwathulile dumele nakazwana bathi bamuza hayi sithi naye utiti ebisamanzi ashisa wena lapho lethi indwangu futhi lethi indwangu utiti hayi thathe ngithi woza la ngithobe ngimthobe konke la emahlombe athi thuba kakhulu la emahlombe ngathi wayenehlaba la thobe ngithi thandaza ke manje umthandazo wakho angithi akwazi nomthandazo wakho thandaza ke hayi ngimthobe awulethe ukudla titi hayi simfuze hayi simbona ukuthi hayi nokho uke sibhedlela akasanandaba nawo so right hayi sengright hayi simbozeke simshiye hayi sasekusensehla nosisithanda nilale kanjani titi hayi silalile hayi kube uhleke kundlula hayi nalena ngabe yahlekisa athi ngizombiza mina kanti usudlala ngathi kanti kodwa ungabosibiza phela uma ungaguli hayi kube mnandi right angidlule lapha ngicela ungene ephathini kaTiti uTiti bathi bani uthobekile umncedile uTiti umnesile lisiqiniso ngelilanga sasisonke singomakhelwane ngifuna umakhe umuntu mina ozongeza sithi uzogeza kupha ngithi nangu uTiti sibe sithi nasithi kodwa vese umuntu mawuhlala nobabili ubone ngathi akakunesi kahle lo hlala naye ubone ngathi uzomqhasha uzomnesa kahle sihlekelo sithi akunamuntu ozongena wena ozokunela yabonela ngichaza kuTiti lathi anti yimnawe so yini oyifuna ngoba nangu uTiti uyazivumela ukuthi uzomnesa ngempela futhi wamnesa hayi bese mduduzo uTiti hayi weTiti ngiyakwazi mina ukugulela umuntu mayegula sisi uyadelela ukhona konke into ayithandayo angathi akadlile kanti uqeda ukudla ngithi hayi uzothi akadlile kodwa abeqeda ukudla hayi Titi unganinanje omningi hayi kodwa abantu ngothando uTiti ngiyakubonga Titi ulivezile uthando lakho kwantu wakho wamnesa sakuncedisa nathi singomakhelwane sakwenza konke obekufanele sikwenze ngosisi Mabonga xolani mfanami ngiyacela uhambile ugogo cela nje umuzi wakho ube umuzi wakho njengoba kanti beyikhala kini njengoba kanti kuyiveli kuyikhala la kini sikhona singomakhelwane nje ayikho inkinga abakhona abantwana bakini bona kubhlungu kodwa ke uzibonele na ukuthi ugogo ugonile wawulokubuya uzombona ayikho into engayisho ukhulile ayiqhubeke nje impilo kona kubhlungu bawuswazi ukuthi akusekho mama akusekho ubaba kubhlungu sengikhohle ukuchaza enye indawo ngafika la kuMabongi kanye noma wakhe umama Mzolo babethi sakulanda wena yenza ukuthi nokuthi sakulanda wena ngiyabonga ngoba uMama Mzolo ngamnesa nami nosisi Mabongi imnesile ngiyabonga nje basendaweni enabantu esikhona ukubambisana nabo iloko ngibonga kakhulu ngoba ngempela uma sesithe siyabambisana singomakhelwane siyabambisana ngempela mangashaje sisithanda lapha sisithanda ukuthi nokuthi angeneka yimi noma Mzolo yithi sibambisene nje ngibonga lokho nje endaweni yethu ukuthi nje ubambisana kwethu ngicela kuqhubeke njengoba bekade iqhubeka ngiyabonga kakhulu incwadi engcina ngayo ithi umusa kaNkulunkulu izindaba namagquma ngasuswa kodwa umusa kaNkulunkulu awusobe wasuka ngaphakathi kwaleli khaya ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi siyabonga kakhulu makhelwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu kuhle ukuba nomakhelwane enizwanayo naye
ngoba izwi lenkosi lithi uthanda umakhelwane njengalokhu usithanda wena. Ube bebengazwani ngabe uyakhuluma kanjeni umakhelwane ngaba akakwazi. Haleluya. Ubalekile umakhelwane nakubani. Amen. Sesiya kwi-item elandelayo ukuthi uma ezosikhulumela siyibandla la bekhonza khona umama Hlatshwayo. Before beeze ngizocela ebranchini size sizohlabelela i-item nje eyodwa before akhulume. UJesu Kristu inkosi. Umnyango nangu usuvulekile, sheshisa ungene, sebekubhekile, ngena indawo isekhona. Umnyango nangu usuvulekile, sheshisa ungene, sebekubhekile, isekhona. Umnyango nangu usuvulekile, sheshisa ungene, sebekubhekile,
UJESU KRISTU UYINKOSI. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu UJESU. Bingelele obaba, omama basha. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona. Siyambonga uNkulunkulu sibona ngababa umfundisi uJali, umfundisi waseGauteng wasebandleni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Khulumela ibandla ngendodakazi yami le Miss Hlatshwayo. Sazaneke isikhathi esingeside kodwa sesake safika la ekhaya. Ngiyakhumbula ukuthi kwakubanda ngaleso sikhathi sifikile kodwa ngendlela ejabule ngayo babekhona nomakhelwane abangabaningi nokho baningi kakhulu namhlanje. Siyambonga ke uNkulunkulu. Ebandleni ke ibandla lethu kuthiwa isentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Asize ke singakhuluma ngokuthi umuntu benjani kodwa siyesikhuluma esikwaziyo okusihlanganisile. So kwakusihlanganiseke no bathi uSibo bengalazi igama lakhe bengithi undodakazi. Okwakusihlanganise nondodakazi kwawukuthi ubethanda uJesu. Lo Jesu simthandayo sonke. Futhi okukhulu kakhulu beyimisele ngokuyihamba inkambo kaJesu KRISTU. Noma ngabe umthola useyindlungwini, noma ngabe umthola ujabule, kodwa uJesu KRISTU ube inkosi kuyena. So yilokho ke esisikhulume ngakho kakhulu ebandleni. Ukuthi umuntu unethuba lokukhetha. Lithi izwi liyini ithemba longena uNkulunkulu uma kufika ukufana. So uma ngabe ukhetha kahle uyokhetha ukuthola uNkulunkulu usaphila, usahamba
usayizwela kumnandi emzimbeni usayizwela nje ukuthi makuthi angilali ngiyalala makuthi angivuke ngiyavuka singakafika isikhathi la usho ngaso ukuthi namhlanje akuphumeki namhlanje akuvukeki so uma ngabe ukhetha kahle usukulungiselela isikhathi esinjengalesi undodakazi usilungiseleleke isikhathi esinjengalesi ngoba njengoba nje sila akasekho yena la futhi akukho nje okumenza ukuthi akakhumbule ukuthi nangumama nangubani akukho kumkhumbuza lokho so ngenxa yokuthi izwi lisho njalo lithi umuntu mayesefile akaboni akakhumbuli lutho olwasemhlabeni usuke sebheke lokho akulindile uvuka kwabafileyo so size lana ke sizoduduza umndeni ukuthi uma nizokhetha kahle nizohamba kahle inhlungu zingawulimaza umzimba zingawuravaza zwenza into engelutho kodwa umphefumulo uma uphila akukho okungakwenza ukuthi usuke endaweni yakho yokuthanda uJesu ngiyabonga kakhulu mangithi indodakazi ngokamoya mina ngumami yenu wakwanzibande kodwa ngenxa yokuthi ufike wayindodakazi mina waphatheka ubeyangiphathela ujeqe ke mayize ephasikile futhi ubese nekamero lakhe lapha ekhaya likhethile abethi mina ngizolala la mangiphinde ngibuya ngoba ubengakwazi ukubuya ngesonto mase sihlukana ubelala kuze kube umsombuluko so bese nekamero lakhe ke athi nje ngizolala kuleli ngize ngihambe so siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu bazana naye esaphila simbonga futhi ukwazi ukuthi lokho ebesinakekele ukugcinile ngokusizwa inkosi uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi siyabonga manga kakhulu sizokhulumela ugelo wakho siyabonga kakhulu amen sesiyale ku item la sizocela khona ubhuti azobonga konke osekwenzekile bese siyake ezwini lenkosi siyacela ubhuti ke uzeke ngena indawo isekhona ukubingelela wonke umuntu ongaphakathi waleli khaya lakaHlatshwayo inkonzo omakhelwane abangani nabantu abasuka kude sibonga ukuthi mdele isikhathi senu nizofika kule khaya lakaHlatshwayo kuzovuza ngibonge futhi nokuthi nihambe kahle ngemoto abasuka kude baphepha bahamba bafika la ekhaya sithokoza kakhulu ukududuzwa yini umama wami lo uSibongile ubebiza ngomabongi uyikhalakhala lento inenkani futhi ukwenga ukuphikisana yena kungagcini begcinayo hayi sibonga kakhulu engakusho nje phakathi konke kwasePhaykeni usisekile imndeni yaHlatshwayo ingiseke kakhulu nomakhelwane bangisekile kuphike upha abazali bakhe womdlolo ngibonga kakhulu ngibonga umusa kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu wanele bonke
uNkulunkulu kumusa wakhe ukuba siyaphila nokuthi nje ikwazi ukuba iqhubeke kahle lenkonzo nohlelo lwakho uNkulunkulu uqhubeke kahle. Siyabonga kakhulu ukuthi bonke abantu bakwazile ukuba kule nkonzo nenhlelo zonke zaphumelela kahle. Siyabonga uNkulunkulu. Sesikulesi sikhathi ke la sizothi inhliziyo yethu ayithule phambi kaJehova. Silizwi lakhe. Ngiyacela sihlabelele lapha ya 199 ecilongweni. Haleluya. Thina lapha entabeni ke kusetshenziswa icilongo uJesu Kristu inkosi. Sesizocela ke ubaba esengaphambili. Sesizwile izindaba zombuso omkhulu masithele okomhla samgele kwezulu thina sonke